ubelieve ukuthi abantu bayakuthanda, abantu bayakholelwa kuwe, abantu unogazi kubantu base South Africa. Ingakho uchaphaza abantu ngalendlela. Wangabatshela ngani abantu iqiniso umsholozi ukuthi kwaseqaleni uze usungula iMK nje ingoba ufuna ukufeza inhloso zakho umsholozi. Ingani umsholozi? Phendula Nxamalala, ingani? Ngigeza izandla ngawe umsholozi. Ngiyayigeza izandla. Sekuyangicacela mina njengodubulo ukuthi last week njengoba kade nje lo mbalulu wakhona lo nabanye bakakhongolose njengoba bathi benikele lapha enkandla. Lapha enkandla lokufike kuphuzwe khona amatiye. Sekuyangicacela ukuthi mina wena baba umsholozi kade uyofaka imali emasendeni. Wena baba umsholozi kade uyofaka imali emasendeni umsholozi. Akwazi ukuthi umsholozi lezi gebengu kakhongolose kade inikele enkandla last week bese kuthi namhlanje wena umsholozi uvuka ucabanga ukuthi kumele uyosula icala owakwade ulifakele uIEC. Akwazi kwenzeka kanjalo. Sekuyangicacela ukuthi wawukade uyogqisha imali emasendeni umsholozi. Uvula iMK umsholozi ngoba ufuna ukufeza inhloso zakho. Iningi into engibuyela emqondweni noma njengamanje ukuthi why abantu kwade osondelene nabo or besibazi sondelene nabo ngalendlela beyibalekele iMK. Kusho ukuthi kukhulu bebekwazi. Kanti sibathuka imini nobusuku. Sibathuka bethuka yithi la. Kanti kusho ukuthi bebeyazi yonke le plan yakho umsholozi. Ngaze nganizwela ama-MK. Ngaze nganizwela ama-MK. Ngiyanizwela abahlali baseningizimu Afrika ebenibhilivela ku-MK. Ngiyanizwela. Ngigeza izandla ngaloba wenu, ngigeza izandla. Msholosholo ngigeza izandla ngawe baba. Ngigeza izandla. Kukhulu okuzayo. Kukhulu okuzayo. Uyazi lento lena uzoyibona ngani uma umlandelo weMK? Uzoyibona ngokuthi ikhona kuphi lapho kuthiwa khona mhlawumbe kunomuntu weMK khona okanye kuno MEC weMK okanye kunongqongqoshe okanye kunani weMK. Ikhona kuphi? Yipi lo province leyo? Ngiyeke ngamakhanseli izingisha lezo zinto lezo. Ngibuza lama position lawa amakhulu. Ikhona kuphi? Ingani kwenzeka kanjalo? Ngigeza izandla msholozi. Ngigeza izandla ngawe Nxamalala. Hlalile ngabantu baseningizimu Afrika. Kede